bakaKristu. Kodwa manje inkinga yavuka i-confusion phakathi kwaleli bandla. Khumbula bengamaJuda belandela lo mthetho kaMose. Imithetho kaMose yayiminingi kakhulu, imithetho awayenikwe nguNkulunkulu. Besayilandela le mithetho, bafika oPetro, oPaulos, bazoshumayela kuleli bandla, baza nemithetho kaKristu, baza nemithetho yokuba kulandela manje uKristu ovukileyo. Njengoba kufanele kulandela uKristu ovukileyo, nguKristu lo osewagcwalisa umthetho kaMose. Esimlake uJesu mangabe ekhuluma ngale mithetho kaMose, uthandizanga ukuzobulala imithetho yakudala, kodwa ngizogcwalisa. UJesu ufikile ozogcwalisa yona le mithetho kaMose, ozothi ngizogcwalisa le mithetho. Manje uPaulos bashumela loKristu ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke. Owesibili ofana nawo, othanda umakhelwane wakho,